Lezi izindaba z1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke mbukeli asikubhekeleke lezo ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Impilo inzima kuyisisulu zezikhukhula lihlehlileke lokubulawa kukamagaqa kanti ke ingebhe ngokubulawa kwezinduna. Abantu ke abagcinwe ehholo lomphakathi eLamesi bathi ke kube isikhathi esinzima kubo ukuhlala ke kule ndawo ngaphezulu kokulahlekelwa amakhaya abo njengoba ke impilo abayiphilayo kungahlukile ke nokuthi ke ibehlisa isithunzi kungakho ke sebejahuba ukuqaliseke ukwakhiwa kwemizi yabo endaweni ke abazokakhelwa kuyo ngokubambisana ke noNdunankulu esifundazwe uSihlezi Kalala. Laba abahlali ke basho kanje bekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ke lo ngumholi weqembu leDemocratic Alliance esifundazweni KwaZulu-Natal uFrancois Rogers ehambeleke kuleli ihholo eligcineke abantu abakhahlanyezwa ke izikhukhula ngenyanga kaApril. Amalungu omphakathi wasePolane okuyindawo ebudebuduze nendawo yabadlezambane likaPonde lapho ke kuhlala khona uNdunankulu wesifundazwe iLamesi bathi ke bukhulu umzima ababuthwalesele ukuke beqale ukukhosela ngaphansi kwehholo lomphakathi kule ndawo njengoba ke iningi leyidingo bengenazo. Izinzogeza azikho isikakhulu into ebalekile ukuthi ube sendaweni yakho kodwa ngoba silanga ngenxa yosisi nje akumnandi ukuhlala la ngoba kwesinye isikhathi ukungazi ukuthi uzokwenzeka ngesikhathi amanzi akekho aphelile phoqeleke ukuthi uhambe uqhelwe endaweni ekude uyoyikhulula kanjalo nanokugeza nje ukuhlamba kufuna ukuthi uhlambele endishini nje basilana asinayo umuntu osiphethe nje omholi wethu njengokhansela kushuthi abantu abasiphethe thina abasingathe kakhulu labantu esihlezi eduze kwabo ngisho ngithi amandiya asingathe kakhulu nangokudla nangakho konke nje sikusizwa amandiya into ephathelene nekhansela mina ngiyazi le hall ngazi ngizazela amandiya afika nje usibuze ukuthi siphila ngani esilethele ukudla nayo yonke into. Babalelwa emashumini ayi-76 abantu abahlala lapha yize ke abanye befika ngeimpela sonto ngenxa ke yemisebenzi kanti ke ukubona amaqembu ezepolitiki esebenzisa ukuhlupheka kwabo kwenze ke bathatha isinqumo sokungawavumeli kwazise kawabasizi ngalutho. Bathi ke kabasakwazi ukulinda kuqale uhlelo lokwakhelwa kwabo njengoba ke ikhona indawo esihlonze uNdunankulu wesifundazwe kanye ke nabakwaHewlett. Kune committee elikhona elisebenzisana nathi elisiza ngokuthi lixoxisane noNdunankulu i-meeting abazenza nje njalo izona esibe impumelelo kumanje indawo esitholelwe ila eduze waselungelani okusho ukuthi leyo ndawo kwakuyindawo kwakudala esasivele sicele kuHewlett ukuthi uHewlett asakhele izindlu zikahulumeni zemxhaso sasesiqambe igama sathi kuzoba iLamesi housing project. Esohambeni lwakhe lokuhlola isimo sabahlala emahholo umholi weDA esifundazweni uvezeke ukuthi bafuna uNdunankulu kanye ke noNgqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu baphendule ngokucacile ngeinhlelo abanazo ngalaba futhi ke bangagcini ngokusho ngomlomo zona lezi inhlelo kepha ke zifezeke ngokusheshsha. After the visit, what I need to do, and hopefully I'm meeting with the MEC of Human Settlements next week, is to get his side of the story. And one of the questions we need to ask the Premier, has a submission been made to National Treasury for grant funding for temporary housing units? Those are the fundamental questions, because you know as well as I do, if there's no money, we're never going to resolve this issue. Now, this particular community here tell me they're going to relocate to the area where they were, build their own temporary houses again, and then when the housing development is done, they'll move. Now, we all know what happens. KZNTV, kubekunto mkhona mfubu eThekwini. Lihlehliseleke umhlazi ngama-27 kwephezulu icala lokubulawa kwesishoshovu se-ANC KwaZulu-Natal uSindiso Magaqa obekulindele ukuba ke liqale ngokuqulwa izolo kepha ke lahlehliselwa inamhlanje. Ijaji ke lenkantolo ephakeme Mgungundlovu Kate Pillay wamukeleke imiphumela yesimo sengqondo umsola wesithathu kuleli cala umlungisi Ngalane oveze ukuthi ke akaguli kepha usebenzisa kakhulu uphuzo oludakayo kanye ke nesidakamizwa somthunzi wesikukhu. Ummeli wabasola uShane Matthews utsheleke inkantolo ukuthi ke abakulungele ukuqala nokuqula kwecala wabeka ke izizathu zakhe. Linzuka icala lokubulawa kwesishoshovu se-ANC KwaZulu-Natal uSindiso Magaqa
leli cala bekulindeleke ukuba liqale nokuqulwa khona la enkantolo ephakeme eMgungundlovu izolo, kepha ke kwangenzeka lokho ngenxa yokuthi umsolo wesithathu kade ke ehanjiswe ukuyohlolwa ke isimo sakhe sengqondo. Imphumela iveze ukuthi ke umsolwa usebenzisa kakhulu ngokweqile uphuzo oludakayo kanye ke nesidakamizwa somthunzi wezinkukhu. That is the reason why we are not. If these further particulars had been supplied to us in August of 2021, then undoubtedly by now we would have been able to proceed to trial. But I can't. Icala ke libe ke selihlehliselwa umhlazi yamashumi amabili nesikhombisa kuyona ke lenyanga esikuyo. Kanti umngani wakhe ke uSindiso Magaqa uThabiso Zulu uphawulile ke ngokwenzekile namhlanje enkantolo. Sifisa ukuqala ukudlulisa nje ukuphatheka kambi nokudikibala kwethu ngokuthi icala liphindela ngaqhubeki. Izolo sihambela kunomsolo kade ezoyohlolwa ingqondo njengalokhu uzwileke ukuthi ubuyile umbiko uchaza ngokusobala ukuthi umuntu ozidakelwa utshwala nje azidlela izidakamizwa bese zimdidisa ikhanda. Akukho ukuthi uyasangana ekhanda noma uyaphambana, so icala lingaqhubeka ngalokho. Besinethemba ke ukuthi lizoqhubeka ke icala mase kulungiswe lokho. Nanku ke namhlanje sesizwa lokho kunye kusha ukuthi kunembiko engakafinyeleli kulaba abamele abamangalelo. Sifisa ekugcineni icala ligcine ngokuqhubeka ngoba umndeni usulinde isikhathi eside, thina abangani bakhe nathi thina amaqabane abesondelene naye bese silinde isikhathi eside. uZulu uyachaza ukuthi ke njengoba icala lokhu lihlehliswa kanje ofakazi bangagcina sebeshintsha ke imiqondo yabo ngokuthi bazothula ke ubufakazi khona la kuleli icala. Kusiphatha kambi ngoba kumanje ukuqhubeka kube nofakazi abahlali ngendlela engenako ukuphepha ngezinye izikhathi abanye baba bangakhululekile kungaliphazamisa kakhulu icala kuya phambili. So singakujabulela ukuthi icala ligcine liqalile likwazi ukuthi liveze lobo buqiniso kuyibona obudingekayo nobudingwa yiwona wonke umuntu. Okunye okukhulu nokusikhathazayo lokho ukuthi uma ngabe kuukuthi liloko liba nokuhlehla icala abanye babantu bazobagcina beshintshe ngisho umqondo ukuthi uyafuna ukuhamba yofakaza noma ngayo kuyofakaza. Kulindeleke ukuba ke liqhubeke icala ngesonto elizayo njengoba ke kuzozwakala ke ukuthi ke inkantolo izomisa kanjani ngalezi izathu ezibekwe abameli ke babo abasolwa. The 27th of July and the case 1 to 3 will are on bail. They directed to appear in this court at 9 o'clock. Accused number 4 will remain in custody. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisenkantolo ephakeme eMgungundlovu. Inhlangano ubumbano lwezinduna kulesi sifundazwe likhathazekile ngokwanda kwezigameko zokudutshula kubulawa ke izinduna zesigodi iqinisela amanyuswa eHadinge kaphansi kwesizwe sakwaNgcobo njengoba kumanje inkosi yakhona inkosi Makhosandile Ngcobo nayo ke sekuyophela ke iminyaka emibili yathunjwa ingakazi tholakale. Le nhlangano isho lokhu kwingxoxo ekhethekile eThekwini kulandela ke isigameko sokudutshula kubulawa indodana yenkosi uNgcobo ehostel eWema ngaseLamontville umqondisi Ngcobo ngempela sonto ngabantu ke abangakaziwa. Ziyanda igameko zokubulawa kudutshulwe izinduna esigodini esibizwa ngokuthi iqiniselani manyoswa eHadinge. Ngesonto ledlule kudutshulwe kwabulawa indodana yenkosi lokho yathunjwe ngonyaka odlule yakwaNgcobo okuze kube imanje ayakazi tholakale. Kanti iminye imibiko yakamumva udutshulwe kwenye inkosi yakhona noma ngithi kwenye induna yakhona kaNgcobo ebesibe induna kusula ngonyaka wango1980 ikanye nonkosikazi wayo. Ukuzwa mayelana nomsuko okanye ngezinto ezizinsolo eziqhubakalayo kuleya ndawo sinaye loyo sebuholini benhlangano ebizwa ngobumbano lwezinduna ubaba uDlamini. Babdlamini siyakubingelela siphinde sikwamukele osukwini lwethu lwanamhlanje. Ngiyabingelela kakhulu kubabukeli be1KZN. Kunegameko elokhu izenzeka esigodini saseqiniselani manyoswa ngalako Hadinge la khona kulokhu kuqhubeka igameko zokudutshulwa kweinduna muva nje senda kudutshulwa indodana yenkosi elokhu iyathunjwa. Mhlambe ungake nje usikhele phezulu sibuyisele emuva ukuthi ingabe zisuka phi lezi zinto nanjengoba sikubona lokhu kuqhubeka. Izinto lezi zokubulawa kweinduna namakhosi
zisuke embangweni ebakhona emndenini ziphinde isuke kulabo ababona kubafanele ukuthi babe zinduna noma baholi bomdabu ingakumbi njengoba sekwaba khona isibonelelo esikhona zisuka kulabo futhi abasuke befune isizwe leso singabi nestability ukuze kugxekakale ababaholi ngaleso sikhathi. Njengamanje kudutshwe kabulwa indodana yenkosi. Inkosi iqiniso lembiko ethi inkosi uMgcobo lokhu yathunjwa last year kuze kube manje ayikho imbiko netholakalayo ukuthi ngabe kwenzakalani ngaye. Ile nanamanje inkosi ayitholakele okusidabukisayo ke kulesi sizwe siyayibuza ukuthi mapha amadoda akulesi sizwe bapha abantu abazoyisukumela lento ikhulunywa kwazi ukuduka inkosi kuphende kuthi nje ngesonto elilodwa kubulawe endaweni abantu abawu6 kusho ukuthi khona into wrong lapho bekufuna kube khona abantu abazosukuma ngaba abafundisi ngazo zonke inhlaka zalesi sizwe ibhekwe lento lembango ikhona and ukhokha akayithatheli phezulu lembango uyayibukela nje izizifike la isikhona kanti phela ukhokha akasho uma ukuthi uyahluleka imbango mase kubonakala ukuthi lembango ikupla engaxazululwa khona. Ilona ke leli hostela indodana yenkosi yakwaNgcobo edutshulele kulona. Kude bohosibisi ngise hostela eWema eThekwini. Kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni sababanga aphezulu iMatamzana Dube High esesikhaleni njengoba ke kuvulwa izikole namuhla kulandela ukuba abazali bevaleka amasango esikole befuna ke izindlu zangasese ezesimeni kulesi sikole. Ilungu lesigungu esilawula isikole uElias Gumede uthi ke kudala bayabikela umnyango wezemfundo ngalesi simo kodwa ke ubashaya indiva ingakho ke bemise yonke into. Njengoba bekuvulwa izikole kodwa isikole samabanga aphezulu iMatamzana Dube esesikhaleni azange sivule njengoba abazali bebekhala ngezindlu zangasese ezingekho esimeni nokuphoqa ukuthi bavale amasango alesi sikole. Lokhu ngavula kwalesi sikole akuzange kwehle kahle kwabanye babafundi ikakhulukazi laba benze ibanga likamatikuletsheni njengoba kubhekeke ukuthi benze kahle kwimiphumela kamatikuletsheni ekubeni besalela emuva ngomsebenzi wesikole. Asikwazi singenza la esikoleni ama toilets angekho right. Okokuqala nje lama toilets uma ungena phakathi ayashisa ayanuka ayas-affecta kakhulu. Okwesibili lama mobile toilets ade bethi basiprovidela wona iservice ayikho so asikwazi kwasebenzisa nawo cause ayashisa nawo futhi kuyafana ayanuka. So ekugcineni abazali balindele ama results aphezulu so asikwazi ukuthi singathola ama results aphezulu sibe singafundi. Kwezinye izikole ayingane ziyafunda thina sihleli njengamanje nje sijikile ekusekuseni namhlanje kumfaka bese siyafunda kodwa manje asifundi so asazi noma lento lekumele kuze abazali bazoshaya strike la noma senze njani. Akusikho ukuqala abazali bevala lesi sikole bekhala ngento efanayo ezindlu zangasese ezingekho esimeni kanjalo nalezo ezingaphelile ukwakhiwa. Elinye lamalungu esigungu esilawula isikole uElias Gumede uthi umnyango wezemfundo usukume ngokusheshsha njengoba kusolakala ukuthi kunenkohlakalo eyenzeka ngokwakhiwa kwalezindlu zangasese nesigcine ezingaphelanga. Kanjalo nosihlalo wesigungu esilawula isikole uZanele Dube uthi kuyadabukisa okwenziwa izikhulu zomnyango wezemfundo ukuticelela phansi ikusasa labafundi. Njengoba isikole iphinde savalwa nje useleso simo esidala esaqala ngo2020 if I'm not mistaken kuziwe manje ama toilet apheli. Sizamileke nokuxhumana nano MEC uMEC akalubamba ucingo some SMS owaphendula nje uthi kungana ama toilet engakhiwa. Ithina ngasiyabuza kubo ukuthi ungana ama toilet angakhiwa. Wasithola umbuso amphendula uthi kunenkinga phakathi kwa DPSA nomnyango no sonkontract usonkontract bamvumile ukuthi a resign kodwa ilokuzani ashiye phansi lokuzani iproject kodwa isikole singaphelile bamkhokhela futhi nemali. Emqondweni wami kungifikelayo ngifikele ukuthi ngitshethi bonke abantu nje njengaba baholi laba njengoba silwindaba ama toilet abantu abafundile laba esikhuluma ngabo kodwa ngiyaxeka kuma sebeyiphendula bezenza iqhaza kulokhu kuthiwa kuphinda into eyodwa ngokuthi bengafuni ukuzosakhela besakhela ama toilet kodwa enginakho
emoyeni wami kusho ukuthi imabomu nanokuthi ekugcineni kusho ukuthi imali igcina isidliwe. Kuthinta umnyango wezemfundo wona uphawule kanje. Parents are one of the most important stakeholders in the education system, and we value their support. We also value their contribution. And the issues that they are raising are very genuine. If they raise issues of ablution facilities, that is a very sensitive issue, and it's very important for us to attend with immediate effect. And having received these news, we've immediately contacted our district officials to rush to the school to see how they can assist as a matter of agency. ELIKAMAGAQA.1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo esikhaleni. Asike sisishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ke esithi ihamba phambili namhlanje. Impilo inzima kuyisisulu zezikhukhula.Lihlehlile lokubulawa kukamagaqa kanti ke ingebhe ngokubulawa kwezinduna. Inhlangano emela abalimi bakamobe South African Farmers Development Association izama ke izindlela ezingcono zokwakha imishini yokugaya ushukela ezokwengenyelwa abalimi uqobo. Uhlalwa lenhlangano soba ngamadlala uthi ke lokhu kuzoba inqophamlando njengoba le mishini ingeke igcine ngokukhiqiza ukuphathelene noshukela kuphela kodwa ke babhekene nokuthi ke iphinde ibe sixazululo enkingeni ebhekene nelakuleli kagesi kanye nokapetrol lokhu ke ukhuphuke njalo. Njengoba elakuleli lingakaqhamuki nesisombululo enkingeni ebhekene nenkampani ephakela ugesi Eskom, inhlangano engamela abalimi bakamoba iSouth African Farmers Development Association imatasa nezinhlelo zokwakha umshini wokugaya umoba kephake lo mshini uzophindeke ukwazi ukukhiqiza ugesi kanye ke nopetrol. Sibone lukhulu ukuthi kungenzeka ukuthi ngempela sakhe imishini yethu emakhaya le mishini ezokwazi ukulekelela abalimi bethu njengamanje abancikiselelekayo ukugaya umoba wabo kuyigayo lezi ezikhona ngoba vele zingakhelwanga bona. Sikufundile ke indi ukuthi ke singakwazi uba nezigayo ezisondelene nabantu bethu ezocreate amathuba emisebenzi bese futhi zibanike ubunikazi ukuthi bakwazi ukuthi egcine kosuku babe nobunikazi bale mishini. I-energy crisis le ekhona isinike opportunity ngempela yokubuka leli thuba leli lokuthi nathi sibe nemishini ekhiqiza ugesi. eIndia ugesi ukhiqizwa imishini ufaka ku-grid okuyithuba le mishini ekhona la manje la South Africa akwazi ukufaka ugesi ku-grid ukulekelela esikhona kule crisis ekhona. So nathi ke sifuna ukwenza njalo kanjalo ne-biofuel uyi-ethanol. Imiphakathi yakuleli ibhekene nengwadla yokucinyela ugesi igaba njengoba ke muva nje kade ke ucinywa ngokwesigaba sesithupha nobekushoke ukuthi uhamba amahora amaningi kakhulu kunokwejwayelekile. Lesi sigayo sizokwakhiwa emakhathini endaweni yasejuzini kwaziseke abalimi abangaphansi kwale ndawo baphoqeleka ukuhambisa umoba wabo endaweni eziqhele kakhulu nokugcina ke sekubadla ngokweqile ephaketheni. Ukwakhiwa kwawo kuzophindeka kudala amathuba omsebenzi adingeka kakhulu. Iplant engaselekelela kakhulu uma ingaba khona ngoba kumanje nje ngicabanga ukuthi sihambisa umoba ePhilistine lokho ngama kilometers amaningi kakhulu ukuhambisa umoba lapha ePhilistine. Omunye umoba sohambisa ophongolo, omunye umoba sohambisa emfolosi. So ngaleyo ndlela leyo usigcina usishiya singaphethe lutho emakhikhini. Njenga namhlanje uma ungabuka omanyolo benyukile, ama chemicals enyukile. So ukhomba ukuthi njengamanje uma singabe kuthiwa lo mshini wakhiwa lapha emakhathini kukhomba ukuthi kushuthi ngamanye amagama kungafanele siyeke ukulima. Bese umbuzo ukuthi masiyeke ukulima sizodlani ngoba lapha nakho lutho. Ukwakhiwa kwalo gesi ngalo mshini kuzosetshenziswa amakhafilithi aphuma ngemuva kokugaya komoba kanti ke imali elinganiselwe ku8 million rand ivele ke isikhona evela kuhulumeni ukulungiselela ukwakhiwa kwalesigayo kanti ke nabamabhange bayibophezele ukulixhasa lolu hlelo olungeke ligcine ngokulekelela abalimi kepha olungaba ke yisixazululo enkingeni yokushoda kagesi kuleli.
What they're trying to achieve and what we see happening in the sugar industry overall is very important. So I think for the longevity of the small-scale grower, what they are trying to achieve now is very important. Yes, we definitely see ourselves getting involved in what they are trying to do. Obviously, they've got a whole investment plan that they're going to have to put together and run the various numbers at a high level to what they're trying to achieve. But now we need to get down to the nitty-gritty and see how it all works out from a financial perspective, and we're happy to see where we can assist as a bank. ELIKAMAGAQA.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Kutholakala ke isidumbu sowesilisa neminyaka engama-58 endaweni yasezinqoleni KwaDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Udadewabo kamufi bawinile Inzima uthi ke basakhungathekile beumndeni njengoba isidumbu somfowabo sitholeke singasekho esimeni esikahle sesibolile futhi sidliwe nayizinja. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi umfowabo ke ubehlala yedwa endlini engekho esimeni esihle kanti ke isidumbu sakhe sitholeke kusofa. Sixwayisa kabazelayo ngemfanekiso zolandela. Usashaqekile umndeni kanye nomphakathi wasezinqoleni KwaDlovinga ngemuva kokutholakala kwesidumbu saBernard Inzima oneminyaka engama-58 sesonakele sidliwe izinja endlini yakhe. Udadewabo kamufi bawinile Inzima uthi abazi bazothathana bahlanganise nani ukufihla umfowabo njengoba ungekho umshwalense obusulungile. Ekhuluma neziko lezindaba uveza ukuthi umfowabo ubehlala yedwa endlini yakhe kanti utholwe ehleli kusofa eseshonile. Asimthole nasendlini engasekho right sicaba ukuthi izinje ezimdlile ngoba iphathi yakhe yaka left bisidlekile engekho right ebhakedeni endlini yakhe safika khona igazi asazi nokuthi kwenzekele nahlembe bese ugula kwakhe asazi nathi kwekwenzekeleni. Sikhasa zakho umndeni kaNzima kwabe simthanda bangasixhasa ngokuncane sisizwana silayikha imina layikha engimele umuzi konke kubheke mina akukho right ngoba even la esingene khona manje basitshela ukuthi asikhokhe imali engako 12,000 ngoba umuntu bengakovuthwa kumasingcwabisana. Usekela sihlalo wophiko olulwa nobugebengu emphakathini abasebenzisana nesiteshi samaphoyisa ezinqoleni uthi sibashaqisile lesi sigameko sokutholakala komuntu eseze wabola wadliwa nayizinja. Sithema abesimbheka akalinyazwanga ulalile nje ngoba kukhona usofa abehleli kuona lapha ulalile nje kusofa njengomuntu ophumulayo wabese fikele ukuthi makashoneke. Kuyabonakala ebusweni la ukuthi nje udliwe izinja ave ukuthi mhlambe ucuyiwe ngoba usagqokile nje impahla yakhe iphelele kube ukuthi nje ulimwe izinja la ngasehlweni nje la lemele khona ngoba nathi bedliwe izinja ngoba bese nesikhathi ehleli lapha kule ndawo kade ehleli kuyona akuhlale umuntu bekungekho nesicapha futhi bekuvalwe nje ngento eyindwangu eyishiti bekungahlali umuntu bekuyena nje kuphela. Yizi ingakaziwe imbangela yokushona kwalona wesilisa kodwa induna yesigodi sakwaDlovinga ikhuza isihlava sokubulawa kwabantu kule ndawo esibonakala sidlodlobala mihla namalanga. Uthi bengubuholi bomdabu kuyabakhathaza ukuthi ihlale kubikwa ngokubulawa kwabantu kule ndawo. Abomndeni sithi dudu kubona ngalokho kwenzekile. Njengabantu bani besigodi belokhu nje besizwe sakacele asithanda ukuthi isizwe sakacele kube khona abantu abashonayo kungaze ukuthi ushone kanjani noma ngabe begula kodwa kufuneka phela makwazeke ukuthi lo muntu ushone kanjani angaze kuzwakala ukuthi usedliwa izinja. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uConstable Nqobile Gwala uthi sisazohlolwa isidumbu ukuthola imbangela yokushona kwalona wesilisa. Izimo ke ziholele ekuthena zashona ezisaphenyo kusazokwenziwa ke nepostmortem okuyiyona ke ezosho ukuthi ngabe yini imbangela yokushona kwakhe. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisezinqoleni KwaDlovinga. Umeya uMasipala iBig 5 Hlabisa enyakatho neLikamthaniya uComfort Khumalo uthi ke ukuthuthukisa intsha kungenye izihlelo zabo abazibeke eqhulwini ekhuluma ke nabezindaba ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela ezinsuku ezithathu uthi ke bafisa ukuthi intsha ikwazi ukuziqalela amabhizinisi engathembeleki ukuthi izoqashwa kodwa kumele kube yiyo edala amathuba omsebenzi. uMasipala iBig 5 Hlabisa enyakatho neLikamthaniya ihleleleke abantu abasha iSummit ezinsuku ezithathu lapho ke bethola khona ithuba lokufundiswa bebuze imibuzo ngezinto eziningi esithinta ke imikhakha eyahlukene
esingabala-ke eyebhizinisi, izemfundo, esikaqeda isizungu neminye nje eminingi. Inhloso yokuthi sibe lapha njengo Big 5 Hlabisa ukuba sizonikeza abantu abasha ithuba lokuba baxoxe nathi as umasipala, siphinde sixoxe ngezinto ezidingwa abantu abasha ukuthi singabasiza ngani, singahlangabezana kanjani, singalekelelana kanjani. Kuningi okwenzeka la. Okunye okukhona okwenzeka la kunento in a way workshop ngoba kunokuqeqesha nokuqeqeshwa kwabantu abasha whereby we are shaping them. Okunye sikhuthaza khona ukuthi abantu abasha abangagcini ngokufundela imisebenzi kepha abafunde namakhono ukuthi bangenza kanjani bona basustain baqale futhi imisebenzi yabo. Iminyaka yahlukene eqhamuka-ke emikhakheni eyahlukene ibe yingxenye yale ngqungquthela ukuzokwethula-ke imisebenzi abayenzayo kanjalo nemigudu abayisebenzisayo ukusiza umphakathi. Ingqinamba enkulu ebhekeneke nomasipala ukushoda kwesabelomali esibhekene nezinhlelo zokuthuthukisa intsha. Yizeke noma kunjalo intsha-ke beyingxenye lolu hlelo inethemba lokuthi lolu hlelo luzothela-ke izithelo ezinhle. Izinto eziningi bayayibukela kude njengamanje ngoba esesondele kangaka ngithemba ukuthi iyouth yalapho engiphuma khona izothola okuningi njengoba ngela namhlanje noma kulezi insuku ezintathu. Ngizothi mangibuyele emumva kube khona izinto engizobuya ngibatshela zona ngoba bekukhona kade bengiphathise khona, then ngizokhona ukuthi ngibaphendule. Lento le yebudget iyasilimaza kakhulu si youth ngoba izinto eziningi sigcina sesingasakhona ukuyi-achieve, yabona, ukusiza i-youth nanokuthi njengoba nje sitholile leli thuba lokuthi size la, siyacabanga nje ukuthi okunye kuzogcina sekwehle sengagcina sengasa-achievanga izidingo ze-youth eziningi. Lolu hlelo lwesithuku esithathu belibanjekele eNew Hotel KwaHlabisa. Asiphinde sithi shelele etolo sizobuya-ke siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuzeke leze besithe sihamba phambili. Impilo inzima kuyisisulu zezikhukhula.Lihlehlileke lokubulawa kukamagaqa kanti ke ingebe ngokubulawa kwezinduna. Asibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.06 maqhathaniswa nedola laseMelika libo $20.44 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo $17.36 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,709.92 i-ounce kusuka ngahlizwe wona $106.27 umphongolo. Bukelekeze yaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sala kahle emakhaya.